Mfowethu. Yebo Delezi Mbewu. Yebo mntama. Awungilandiseke. Nihlangana aphi nalensizwe eumgqumeni? Kahle ngizothini. Uyazi na ukuthi kahle ngizothi nami ngangomunye womuntu akade ngimthanda kakhulu yabona. Yebo. Owayemthanda kakhulu uyabona. Kusho ukuthi ke lapha na kahle ke mina ke wabuye phela waqonywa lapha kithi wayiqonywa uVimbephi yamcabanga uVimbephi. Vimbephi wavuma mntakama. Nodadewethu loyo mabala mani phela wayivakasha ngakithi impela emngeni. Okay. Uyabona. Oh. Yebo right ke. Athi siyaxhumana ke la eGoli nje emva kwesikhathi emva kokushona kaMahawukela yabona. Yebo. Saxhumana ke naye. Naxhumana naye. Hayi nje engibona ukugida kwami yabo wangicela ukuthi no ndoda nje ngizodumelana nawe la ngakini ukuthi cha inkinga engomeni awujoyine la kumathita amhlophe amathita amhlophe leso sikhathi ngajoyina kumathita amhlophe sadlala kumathita amhlophe sadlala manje masiyocula ilive yabona yena elide mina ngibheke nomuhle sibheke sobabili nomuhle wangizwa ukuthi hayi khona athi hayi ndoda ayingeke ungibekela kamnandi uthola ukuthi kulezi ingoma lezi akalida lize lide qede bese sibheka sobabili lizo yena ebheka u1 nambheka u2 yabo umuhle bese ebheka idesi yena eshaya idesi umuhle right ke kwaya hayi angazi nami bahlangane nobamntulu yabona babonisana wathi umgqomeni no ngoba siyo record ubuhle bekubazi nje osaqala ngomlamo wami wathi yena no ngoba siyo record umlamo wami ngicela ukuthi le ndoda lengideke naye umlamo wami uyabo ngempela sahamba safike sambheka umlamo wami umlamo wami lo wokuqala esehambile eMahawukela lo wacula le ntombazana kwathi uSonopini ngamkhumbula yebo emva kwalokho sahamba sayocula ubuhle bekubazi uyabo okay ubuhle bekubazi lo babuthi amalombo dlozi liphumpele duze kwami yonke imsafela sasabona uzamqeda hayi impela la ngokuba khona isasasa kakhulu yabo hayi right yena kuke sekuze ke kushaya isikhathi ke umgqomeni ke nomuhle kanjalo yabo abantu abasala lapha kumgqomeni abantu abasala kumgqomeni kwaba yimi kwase kuzoba uqondani mangawufone nje uqondani inketho yokutshela kwaba yimi noqondani uqondani ngaleso sikhathi ke usewumlandeli mina nomgqomeni siyacula sina sobabili yabo right ke sasuka sekukubanyana lapha eThembisa legenge leyo muhle isifuna nokusilimala imazwi yabona into enjalo okay leyo muhle kwakubamwana lapha komuhle ngizothi nje wena kahle umgqomeni ube nekhono kakhulu yabo kumele ngikhulume iqiniso manje abantu befuna ukuncoma lokho okwenziwa umgqomeni kunokwenziwa omuhle uyayibona into enjalo abantu bekhombisa uthando ukulipha kakhulu umgqomeni omuhle bengathandisisi kahle lokho uyabona right komuhle nabo kwakwabangani bampela ngoba sasikade sicula nabo nje sazana uyabona mangabe ke sebehlukana nale ndoda mina ngathi no angisali kule ndoda siyezwana kakhulu nale ndoda angisali ngaxhuma kumgqomeni ngempela lapha na kumathi kamhlophe kwaphuka mina nomgqomeni sobabili yabo ngathi mgqomeni asibaleni ngaseDenver mfana eDenver unobhuti bami futhi bengihlala khona eDenver asande sengaseDenver ngempela ngamthatha umgqomeni eDenver safike sahlala ngaleso sikhathi asinayo mshisenti anganoma uzwa kahle uyabo asalutho ngaleso sikhathi lo baba lo esirekoda kuye masinika u50 rand jabula sibe solile ngaleso sikhathi uNtuli lo uNtuli nalo baba kukhona lo baba lokuthiwa ubani manje lo baba lo madoda ngizomkhumbula nje ngutshele hayi yebo right ke nasike Denver ngempela bafuthi hayi besemukele kahle yabo hayi besemukele kahle Denver nje futhi ke belokhu nje benginika nemali uyabona nje njalo nje mabeholile ngolo ehlanu yabona besinike mhlawumbe noma 100 rand yabona cabanga ke sahlala emkhukhwini eDenver
sasengumkhukhu wethu sahlala khona uyabo sahlala bena ngithi kwaphela unyaka kwaze kwangena unyaka wesibili ngoba ngicabanga ukuthi eDenver sakhipha iwona amagcokama lawo ayethi ayiyothi bhoxe leyo qala safakiwe yebo safakiwe amashetha abomvu sakhipha umlamwani ilo lento le amalanda amhlophe sesizenzele okwethuke manje okungekho ongathithe mahawukela ngisexoshiwe manje igenge laMtheleli bathi umgomeni akazalo mahawukela futhi umgomeni akusuye owakwamtheleli mina lesikhathi ngangazi ukuthi wamtheleli kwavela lapho futhi umgomeni kanti wakakhumalo uyabona le genge isimbandlulula uyabona nakhe sizokhipha ingoma yayithi ngabe ngibona kube ngizalo magcwensa hayi kwamtheleli banomona abantu bakhona hayi kwamseleko yebo ayike ingoma engenayo nginazo zonke lezo ngoma hayi unazo ngiyakuzwa right ke sawasungula ke lamaqembu ke manje lawa amasha ke manje angasathinti manje mahawukela ngoba ngale sashiye sikhipha abafana bamahawukela babathi yini wena uqomqomo uzukulela babantsala leya genge ngandla babantsala abafana bamahawukela cabanga abantu bangayibona kodwa babantsala uyabo right nje ke sazokhipha ke kwaba kuninganyana impela ngoba yini lokho kwakushuthe khona umphondi kwaba yini konje abakwethu nathi amakhasi abakwethu bokuqala isinamuva abakwethu ya la kwakushuthe khona umphondi nomjijelo ukulongeni nomjijelo yebo ngokumjijelo akwabe sefika ke sesahlala eDenver ngidala wafika umjijelo hayi ke samemukela naye wayecela ke umgomeni wathi Gcwensa mfowethu ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda yomjijelo u2 naye umjijelo makubuya yaxhumana naye makumfone nje umbuzo ukuthi ubani wakufundisa ukucula umjijelo yonke ethi umtshengiseni uyabona wathi indoda ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda le u2 kukhona la ngikwenishayeke khona mina mangabe sicula live kudinga ukuthi mina ngibhekele futhi u1 wena ubheke u2 ngoba wena u1 unakho ukuthi uyambheka ngifuna ukuthi yena ebheke u2 wena ubheke u1 masise stage uyabona yebo nempela ngibe busy ke nomjijelo ke ngifundisa u2 ke kanjalo uyabo angazi ukuthi ngachaza ngithi sizokwakha umgomeni ialbum kaMgomeni le yayithi leyoqala le yayithi konje izikhami go izikhami go angathi amuza lapha ezethi gijima bawagcwensa ufike batshele kanjalo yabo yimi nje lo engathi shwele lozovuma gabhele kwaze izulanga kwamina loyo uyabo yebo nje ke wadofika abantu babasikhatha nomgomeni uNtuli uyabo uNtuli laba babesiphethe ngaleso sikhathi bathi bona layelani yebafana anikazi ukhola anisebenze nje kabi imali yenu siyayibhala sizoninika nje thina imali yokudla anikazi ukhola anisebenze nikhandi nempela ke thina umgomeni bathi kodwa sikwenze lokho uyabo ngoba umculo kwakuyinto esasiyithatha uyabo nempela sayikhandla ngili mhlawumbe sakhipha ama-album cishe eza la ko-6 mase ngiwabala nje wonke amantombazane awabafani yabona hayi ke bathi kushayikhanto khona nabaya ungemfonela umgomeni ozayo esika umgomeni bethi lalela-ke ndoda kumakhasethi akho kubhala bani ikhompozo ethi umgomeni bengibhala mina bethi lalela lo uGcwensa-ke wena mshaye ngesithembeke wena akasayinuki-ke manje le mali uGcwensa mbhadale imali yamaseshini uyayizwa leyo nto leyo mbhadale imali yamaseshini-ke manje imali yamaseshini ithini i-albhamu iyodwa kusho ukuthi sekumele ngihole 1,000 nge-albhamu iyodwa thina nomgomeni kade sivumelene ukuthi no ndoda noma ingeze ukulingana imali yethu mhlawumbe ake sithi mina ngithola 30,000 wena usho umgomeni mina ngithola 30,000 wena ungawuthola noma u15 noma u20 uyabona iyayizwa leyo ngoba yonke into esiyenzayo siyenza sobabili siyabonisana sibambisene uyabona nempela kwanjalo siyasebenza manje siya lapha yana sebemfake manje imoya manje ukuthi mina kanike 1,000 nge-albhamu iyodwa yayizwa kwasuka lapho-ke ingxabanayo engezwanayo wasangezwana kwahanjiswana kwafuna ukuhanjiswana ngisho komakhodi
into yangishaya ke mina ngavele mina ke ngathi hayi mfowethu kulungile mfowethu mina ngicabene nawe angiyeke ngcono lomculo imali ngiyishayela phansi ngaleso sikhathi sebemthathile manje sebemenza umuntu omuhle kibo kade bengathandi kahle bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yangu uNugget kunomama lapho ayihlala khona ehlala mahala uyacabanga mhlawumbe lelo flat ehipho yebo uyabona nje yonke into kwanjalo nje sathahluwanayo noma kuningi ngakukhumbula kakhulu hayi ngizwa kahle kwaba nje kanjalo kahle ke ezinye izinto sase sibe siphathwa abantu uyabona njengoba wawazi na usasina abalandeli abayizinkulungwane futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosupportwa njengathi la emculweni kamaskani hayi abekho futhi sina abalandeli abangawubamba umshini njengani nje abangawubamba umshini abalandeli bethi inhlanya nathi ezicalayo ukuthi madoda ubone nje kwesikhathi bukani madoda abalandeli bami yabona right ke okunye wawuthola ukuthi umgomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemndeni uyabona nami nginabalandeli ngakubo esigodini saseGubazi yangizwisisa kunomuntu waseGubazi ozongitshela engihlebele lalela ngitshele mntanami umgomeni ukuthi ngapha ngakithi naye futhi efona umuntu wangakithi efona umgomeni lalela ngitshela ugcwense ukuthi nokuthi mangabe kuthi waliwe intombi ugcwensa kanje na umgomeni makuwaliwe intombi leyo sizocula ngaye kushaya yena uyayizwa leyo yebo okunye ke nje njoba ngitshela ukuthi izinto ezase zikhona kwase kungenaqiniso futhi esikhathini esiningi sabe sihlahle sakubona futhi ukuthi kahle lento sisebenza imali ke manje ngayo uyabona kusekuyibhizinisi ngoba phela nje la ngwenze isibonelo akekho umuntu osakwashona kwamgomeni 6 years yonke siqhudelana akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo nakimi akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyaza noma wadutshulo kwasolakala kwamgomeni noma kwasolakala emagezeni hayi cha ngizwa nathi namanje sesikubona ukuthi hayi lento vele iyimakethe manje iyona nto esesidla ngayo uyayibona into enjalo ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama-promoter mayibiza imidlalo manje kwathiwa nje kuzobe kukhona amageza nomgomeni azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka uyabo futhi-ke ungabona wena mangaye ngitshela ukuthi umgomeni uthe eshona sasizwana kanjani mina naye efonini yami endala ngisho ama-message ayeke ngisendela wona nami engangimsendela wona uma ungawabona ngikufundise ngithi buka ungaze uhleke nawe uyabona hayi wethu ngikhumbula bekhiphile bona labafana bekhiphe i-CD leyo lokhu ngani yomphondi nonje incane engisendela imessage ethi awuzwe lemphuphi kanjani babethi benzani nje bebalekela wena uyayizwa leyo nto uyabona ngizwa kahle nami futhi kanjalo uyabona sikhuluma nendaba kaMdijelo uyabona engixoxela ngoba indaba kaMdijelo mina ngayizwa ngayo impela uqobo engisendela imessage wangitshela wathi yendoda phela uMdijelo wakho usehambile hawu ngisho kanje wathi ngiyakutshela abantu abaningi babuza bathi pho manje wayengayile ngane emngcwabeni ukuthi ngangeke nawe kwakuwe wawungeke indlela isimo esasingayo uyabona amaphoyisa asePomeroy nawasothwela nawaseTanti ahlela kwathiwa no lalela sesikhulumile thina nemuntu sizokhapha thina sizophelezela emngcwabeni thina amaphoyisa bayile futhi bahlalwa phansi bathi abanye no uyakhona lokhu ukuthi uqhamuke segadwa amaphoyisa indlela futhi leyo manje uyayibona leyo nto nje kwathiwa nawo ndoda hayi hoxa futhi umuntu kusosho kwakuthanda kodwa khona ngithanda kuyo uyayibona leyo hayi uthi hayi kulungile ndoda ngeke siqede namhlanje zinde kakhulu imide leminyaka ngiyabona hayi dilize imve shaba ngiyabona ntama so good